kule mpilo esiyiphilayo guys as ama-gays. Nanoma inini imani uyaphela usweet no. How? Imani. Le mpilo esiyiphilayo njengama-gays because nanoma inini singaxoshwa uzoxoshwa indoda ehluleke imani soxoshwa indoda enengane eziwu-8 shuthi naye kuba indoda kuyamhlula kahle kahle cishe afane nathi naye ngoba ingane eziwu-8 insurance nambe ngawazonda ama-gay hayi nambafana bami benganizonda guys ma-gays benganizonda bandla why nenza izigizigi hayi aninangani yena uneziwu-8 kodwa-ke do you know what I'm liking? I'm liking the fact that the gays are just like, no, we're going to tell people that we are Shayla. We're going to tell people that you're on Grindr. We're going to tell people that you are found in gay people's businesses. I like that. Because why? Bebethule bekuhlonipha ama-gays engasho lutho. Ebethule ela. Ekubona wenza ethule ebethule. Namhlanje uyabadelela futhi for tooling. Uyabadalela futhi for tooling. I like the fact that the gays are speaking up now. I saw about 3 videos now. I'm very happy. Very happy. And ngiyazi mase ngiphendula uzongithuka. Lazo vuka khona. Uzongithuka. Uyabona lazo vuka khona. Hey, uzongishaya ngenhlamba. Ngiyaze ngifisa uJesu when he returns. Inhlamba azongishaya ngayo. Yabanje right now he's planning inhlamba yakhe. When he comes back, I'll delete TikTok. Ngizo delete TikTok. Ngoba lazobuya khona. Yona nawe kusazoshuba guys. And ngisaba noke-KZN manje. Ngisaba noke-KZN ngoba lapha ku Facebook bathe bazongishaya. Bathe bazongishaya guys ku Facebook amadoda ase-KZN. Inkinga yami awakwazi ukushaya igebengu. This is my problem ngamadoda lawa akhuluma kakhulu ase-KZN. Awakwazi ukushaya igebengu. Ingane are going missing. Ahlule ukushaya abantu abatshontsha ingane. Omama bayashawa every single day. Bahlule ukuphuma as obaba bemphakathi bayosiza omama abashaywayo. Bayahluleka ukulungisa inkinga ekhona emphakathini. Kodwa uDominic yena bathi bazomlinda e-airport. Bayaze lapha e-airport. Bayaze lapha e-airport. Ngoba igcina ukuyibuka kwi-movie i-airport. Bayaze lapha. Njengoba bazongifica e-airport. Bake baya yini e-airport. Futhi mina ngifuna umuntu ozongiphikisa istory sami sase-airport ngoba awukazi ufike e-airport wena. Awuyazi i-airport i-slow lounge akwazi wangena kuyona. So therefore ungangiphikisi nge-slow lounge ungayazi nokuthi slow lounge ikephi. Ungangalokhu ngiphikisa hey namangu uyayazi ni slow lounge ukuthi ingakephi uyayazi airport wena ungangiphikisiki kube bengithe indaba yenzekele e-rank kube bengithe indaba yenzekele e-rank then yes ubungangiphikisa ke ngoba uyayazi i-rank so asihlukane need him ukuthi ampinge ngizomlanda one by one fresh. Actually I don't think I'll respond Shane Mandla, because trying to rationalize with a Zulu man is a waste of time. Trying to teach a Zulu man how to be a nice member of society is a waste of time. Trying to teach a Zulu man not to be bigoted and not to be misogynistic and not to be patriarchal to their own detriment is a waste of time.
So I don't necessarily think I'm going to respond if he does respond, because what would be the point? That man is not willing to learn. He knows that being controversial is the only way he's going to pay his rent. So even if he does respond, guys, guys, nginike permission ukuthi ningihleke nezo. Hawu mfethu ehlisa umoya. Imuphi umoya engonyusile manje ngaphela ngibe ngikhuluma kanje Nkosi yami. Iman, which air did I increase? Oh. Because I was speak like this whole time. I was anyway. Because manje siwabuze la madoda lawo ngithi please request and come tell me what's your problem with gay people. Ayikho noyodwa indoda yomzulu ezongena la izongitshela ukuthi ngiyazi babukile because bafuna ukuyoreporta kumphathi wabo. Ngoba ngahle ngithi indoda yomzulu request la uzongitshela ukuthi inkinga ikephi namagays ngeke uzongitshela. Anazi nani inkinga ikephi. You don't. Anayo, there's no clear inkinga eninayo. Mama sithi okay ke sharp ke ngoba nithi ninenkinga anizosixoxela inkinga yenu ukuthi ithini. Oh, khona ubhuti ozithembile, okay. Hayi ukhona ubafo ozithembile. Oh, sihlalele thathana iphuzo phuthumani. Hawu, uyabona ka madodeni ukuthi kanjani? Acasha nje ngama account afake. Nali phela ithuba. Wozani nizongitshela ukuthi inkinga ikephi? Silinda u8 sisodlala ududleni. Wozani nizongitshela mazidoda amazulu ukuthi inkinga yeni ikephi? Bonke labantu besimama aba requested la niphumeni ngithe amadoda lawa abantu besimame nezeni inkinga siyokhuluma ngelinye ilanga silinda u8 yabo nje anizongitshela ukuthi inkinga yenu namagezi kahle kahle ithini yawe emncube yabo gwala odwa kwazi ukucasha ngama fake accounts kwazi akekho uzongena la azosho into ecacile bukani watch ngathi ngimtshela silinda u8 o'clock ngizon entertain until 8 o'clock guys sibhizi thina as a team siyowina ama match sawubona weqiniso kube sempini ngabe seku 5-0 kube sempini ngabe u5-0 lapha bangena bayaphuma in and out bayatatazela njengamathisha le ngebathroom yase rank. Dominic. Hi, Africa gentleman. How are you? I'm doing good. How are you, Dominic? I am fantastic. What's up? I'm okay. You are what? I'm good. Oh, yeah. The people who were requesting were here to tell us, Guti, what's the problem with the gays? What is your problem? My problem? My problem is that I like your video. I'm from Namibia, but I like your video. Oh, you like my video? Oh, thank you, sir. Thank you for liking my video. I appreciate it. Okay, you're welcome, Dominic. Thank you, sir. Enjoy your night, ne? Okay, bye-bye. Okay, bye. Okay. Sesiyawayeka kamadoda amazulu ngoba azivezile ukuthi amagwala akwazi ukukhuluma kuphela mayicashe behind i-camera awuyikho neyodwa engenile la yazositshela ukuthi inkinga ikephi namagay nithe nizosiqoba nizosibulala nizosishaya ngithe wazongitshela ukuthi inkinga ikephi dololo anisakwazi ukukhuluma nilinda man uthini lo kodwa urge angizwe le comment ithini mhlawumbe isingise ngingasazi balindeke kuma comment bazopereza behind ama account ayi fake kodwa mawusuthi wozani nizoyisho lento la khona oyedwa ngindoda umzulu mina indoda umzulu kephi usaba ukukhuluma neke ulitshela ukuthi inkinga kephi ngindoda umzulu mina anitholene ama hobby anondli ingane zenu uqala before zenu isitshela ukuthi ninkinga namagay anondli ninjalo nje anondla niloboli anenzi masiko anenzi lutho ngizodakela namagays la ha ya wenhlakanipho yebo njani ngiyaphila ngaza wena nami ngiyaphila ngithi mina ngifisa ungiphe i-confidence onayo bandla we udlala igame wrong akuyona le game esidlalayo namhlanje nje inhlakanipho yini manje ngiserious ngiyakubona ukuthi serious kodwa phela enye igame esidlalayo namhlanje wena wafika nenye game hayi okay
Ngelinye ilanga ngisafuna ukukhuluma nobaba beni laba banenkinga nathi wenhlaka. Kwenzakaleni? Angizwile. Hlaleleke lapho masuzwile kahle bese uyabuya ke. Besifuna ukuzwa bonke labantu abarequestela abantu besimame. Bantu besimame indaba zamadoda lezi ezikhulunyayo la ni requestelani. Ngoba phela kusho khona inyakaza amabele mangithi amadoda imani ngivala amabele khona ngizoba indoda nami. Indaba zamadoda lezi ezikhulunyayo la ni requestela into yapi? Ni requestela ukuthi kube njani? Noma nani nenkingi? Sheshe nisho phela. Nathi ngize baqoshe. Tonight bazongigila niyabazi ozulumeni ukuthi banjani. Hlekani ke namhlanje ngoba kumnandi namhlanje ayibhekile nini. Hlekani kusasa lokho kusayo. Hi 99 Dreams. Dominic sawubona phela. Ngiyaphila ngazo wena. Ngikhona no, ngikhuluma mina as a guy from Joburg, ne? Okay. I'm very disappointed nge-statement sika gama kalibizwa. Angicela ungasebenzisa amagama kabani ne? Uyigwala lento. Not kanjalo ukuthi khona nami yebo. But I so wish kungaba khona indlela engenzeka ngayo ukuthi abantu akhulume kabi ngabo bathole justice. If no, we get justice. His case is already at Human Rights Commission. He's probably going to go to court for inciting violence. Justice said he is asinendaba naloyo. Yeah. Lapho asinendaba naye ikho into esinaba naye. So ngicela ukusho nje nami ukuthi ngi 100% behind you. Ngisemva kwenu nje kakhulu. If kukhona nifisa ngenilekelele ngakho nginganilekelela. Yeah, people engibaziyo mhlambe singakhona ukukhulumisana nabo. Awungasazi. Kollega but I'll let you know. I'm always live. Just join my lives ngiyosho maphethe la kwamanje angitatazela kunendaba. But lokhuluma ngayo lezincane but then yeah. Lokhuluma ngayo lezincane. Ngiyabonga we 99 Dreams. Yeah, ngikhuluma kanje because mina nginempilo namuhla. Ingqondo yami iyaphila iyasebenza because I was groomed by a gay. Groomed? Kanjani? Umuntu wangifundisa wangenza ukuthi ngibone impilo, umuntu wangenza ukuthi ngizibone I'm intelligent. Umuntu wangenza ukuthi ngizibone I'm brave. Oh, okay. Umuntu wangenza ukuthi ngizibone ngumuntu. Oh wow, siyabonga bandle ngathi nganda kulelo gay. No, akasekho sashona. How so no? Yeah, but nje yeah. So le nto yimbi kakhulu but nje mina mfethu I'm willing to help ngayo yonke indlela engingathiwa ngisize ngayo. Mangingathiwa ngilwe ngingalwa nginqamuke zona izandla kulungile. Siyabonga mhlonishwa hayi usiyoba nobusuku obuhle kodwa nje ma uthi uhlezi khona la ekhaya uyozwa masidinga usizo kwamanje ayisi right. No, all right. Siyabonga ke but maphupho. All right. Amen ke guys. Awekho amadoda amazulu azositshela la. Anyway, for everyone that's just joined us, hi. Hello Mzansi, welcome to Mkosasa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. This is Dominic Zaka speaking about what Ungizwe Mkhunu said about gay people kesana. So he's saying ukuthi madoda emazulu ayathanza njena kwenda ngathanya magay bona bamadoda emazulu abaqinile abavane magay just because bafihla ukuthi bona they are smashing magay kesana bafihla ukuthi bona badla magay kesana. So Dominic is saying ukuthi kanaso isikhathi yena soku-arguisha nebantu abanganati ingqondo but lo lakushilo ngaye kokuthi vele bake bahlangane slow lounge aluku Ungizwe Mkhunu amlanzelela ukuthi liqiniso lelo lelingeke lize liphikiswe ngumuntu futhi ukuthi umuntu omfuna kumphikisa uyobe amphikisa athi umphikisa bekakhona yini. So uyema still emagameni akhe Dominic ukuthi ngizwe vele uyabathanza abantu labamagay but public wenda ngazuthi abanye. Please do comment what you think below down in the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. So goodbye.